kwami njengomzalwane eminyakeni edlule namanje ayikho into engiyibone iphatha kabuhlungu noma iphuca abazalwane ukuthokoza kwabo enkosini nokubambelela kwabo nasekwazini inkosi nasekuyithembeni inkosi njengongabazana. Kuningi ekhathini eziningi nasemathubeni amaningi la omunye nomunye wethu ethola khona izibuzo umbuzo ukuthi ngabe lensindiso yami iqiniso ngempela na? Ngabe ngisindisiwe ngempela na? Ngabe lensindiso engiyivuma ngomlomo iqiniso ngempela na? Lento iyadiscourage kakhulu, iyadikibalisana, iqedana amandla. Lo mbuzo awugcini nje kuphela ngokuthi u-affecte indlela ohlala ngayo nabantu, kodwa ibuye i-affecte futhi indlela okukhuleka ngayo. Ibuye futhi i-affecte ubudlelwano oba nabo nabazalwane, i-affecte futhi ubudlelwano oba nabo nabantu bezwe. Ayigcini nje lapho, lento igcina futhi ikwenza ukuthi ube inkomo edla yodwa, yak-isolate, ikwenze uzibone ungafanele ukuthi ungaba nabangcwele. Ayigcini nje futhi lapho ikwenza ube ineffective, ikwenza ungasebenzi ngendlela ongakwazi ukuthi usebenze ngayo, iqeda amandla, iyafadabilisana. Iqhamuka ke lento iney'mpande zayo zakhelwe, and ngicabanga ukuthi uma singakwazi ukuthi sibone iy'mpande ezakho ngabazane, singakwazi ukuthi nathi silibheke ngendlela izwi lenkosi elikhulume ngayo nathi ngalo. Alithuleke izwi lenkosi mayelana nokungabaza, likhulumile kakhulu futhi sobe senza kahle uma sililalela njengelanga liphuma ekuseni singesakwazi ukuliziba. Yini yenza ukuthi umzalwane agcine ezibuza lo mbuzo? Yiqiniso lokuthi isono sisakhona kuye. Yini futhi engenza ukuthi umzalwane azibuze lo mbuzo? Yingoba kukhona i-guilt ekuye. Usazizwa namanje esa-guilty of isono sakhe. Okunye futhi okwenza lokhu ukuthi umuntu angayibhekisisi ngempela into ayikholwayo bese ayifake empilweni yakhe yansuku zonke. Umuntu uyakholwa ifundiswe yiningi eyifundisiwe, akholwa futhi imibhalo njengoba ifundisiwe, kodwa mayisephila empilweni yakhe angayi-apply leyo nto noma angayifaki leyo nto ekutheni i-affecte zonke izinto ezisempilweni yakhe. So lezi zinto zimbili, ukungabaza uqobo lwakho, and ngizosho lokho ngithi into enhle uzingabaza wena, kodwa futhi ayihambisani yodwa leyo nto ukuthi uyingabaze wena ugcina usungabaza noNkulunkulu uqobo. Lokho kumbi kakhulu. So umbuzo kumele sizibuze wona-ke namhlanje, ngabe uNkulunkulu uyathokoza yini ukubona abantwana bakhe bebanjwe ukungabazana? Ngabe uNkulunkulu uyathokoza yini uma ebona abantwana bakhe befadabele? Ngabe uyathokoza yini uNkulunkulu uma esibona singayizwa ijoy noma ukuthokoza kwensindiso na? Wona umbuzo esizowuphendula namhlanje ebusuku. Ngicela ukuthi ngithandaze bese singene ezwini lenkosi. Baba wethu namandla, Yise Nkosi yethu Jesu Kristu, impela uNkulunkulu wethu ophilayo,
Asinawo amandla okukhuluma izinto ezikanje ukuba siyazi baba ukuthi siyashoda kakhulu. Ziningi izinto kithi ezisakhona ekufana ngaba isekho. Ziningi izinto kithi ezingekho ekufana ngabe zikhona. uNkulunkulu wethu onamandla sisiza ukuthi sibheke wena bese sisuke kithi. uNkulunkulu wethu onamandla kwazise asinawo amandla ukuthi singama bese silethe okuthize kuwe. Ukuba uNkulunkulu wethu onamandla konke esingakuletha kuwe ufana nezidwedwe ebolileyo. Impela uNkulunkulu wethu onamandla kungesize ngalutho. Njalo uNkulunkulu wethu onamandla masiletha okwethu sitholakala sishoda njalo. Ingakho uNkulunkulu wethu ophilayo sikhuleka ukuthi sisize nangalokho ukuthi inhliziyo zethu mayivuleke sizwe izwi lakho ukuthi lithini mayelana nalokho esizokhuluma ngako namhlanje. Sizomunye nomunye wethu uNkulunkulu wethu onamandla ukuthi silithathe izwi lakho silifake enhliziyweni zethu. Singagcini nje lapho kodwa siphinde silenze futhi. Siyakhuleka konke lokho ngegama leNkosi yethu Jesu Kristu ephilayo. Amen. Well, sizofunda ke bazalwane kwincwadi yabaseFilipi chapter number 1. Sifunde uverse number 3 sizoma uverse number 11. AbaseFilipi chapter number 1 verse 3 to 11. uPaul lana ubhalela ibandla laseFilipi. Ibandla laseFilipi incwadi yakhona ayifani nezinye ukuthi ayinazo izinto eziningi uPaul akhuluma ngazo afuna ukuthi ilungiswe khona. Sizoyibona mhlawumbe ezimbili noma ezintathu kodwa ngeke uzicomparishe nencwadi yabaseKorinte mangase kuthiwa ngenza isibonelo. Asifundeke lamavesi okuqala nje uPaul avula ngawo encwadini yabaseFilipi. Verse number 3 to 11. Ngiyambonga uNkulunkulu wami ekungikhumbuleni kwami konke ngezikhathi zonke, ekunxuseni kwami konke ngani lonke. Nginxusa ngokuthokoza ngenxa yokuhlanganyela kwenu evangelini kusukela osukwini lokuqala kuze kube manje. Ngethembile ngempela yona lento ukuthi owaqala umsebenzi omuhle kunina liyakuwufeza kuze kube usuku lukaKristu Jesu. Njengalokhu kufanele ukuba ngibe nalo mqondo njalo ngani nonke, njengokuba nginithwele enhlizweni yami. Lokhu ekubosheni kwami nasekuvikeleni nasekuqiniseni ivangeli nina nonke nihlanganyele nami emseni. Ngokuba uNkulunkulu ungufakazi wami ukuthi nginilangazelele kangakanani nonke ngesifo sikaJesu Kristu. Ngikhulekela lokhu ukuba uthando lwenu luvame kakhulu njalo ekwazini nasekuqondeni konke, ukuze nikwazi ukwahlukanisa nize nibe mhlophe nabangakhubekisiyo kuze kube lusuku lukaKristu, nigcwaliswe nezithelo zokulunga ezingaye uJesu Kristu, kube inkazimulo nodumo kuNkulunkulu. Into esibonayo la encwadini yabaseFilipi ukuthi iningi intokozo uPaul ayivezayo khona. It's a joyful letter, incwadi egcwele intokozo kakhulu. Ayikho ichapter uPaul eqedayo engakhulumanga ngejoy. Mhlawumbe ngeke ngibale nje amavesi okumbalo akhombisa lokhu. Verse number 18 wawu chapter number 1 uthi unani pho nokho uKristu yamenyezela ngezindlela zonke noma unguzenzisa noma ngesimini. Kulokhu ke ngiyathokoza, yebo ngiyakuthokoza. Aqhubeka futhi verse number 26 athi ukuzibonga kwenu ngami kuvame kuKristu Jesu ukufika kwami futhi kini. Verse number 26. Chapter number 2 verse number 18 uthi kunjalo ke thokozani nani nithokoze kanye nami. Chapter number 3 verse number 1 wakhona uthi lokugcina bazalwane bami thokozani eNkosini. Ukunlobela kwami lokho angikwenqeni kepha unina uyakunigcina. Chapter number 4 verse number 4 wakhona uthi thokozani eNkosini njalo njalo. Ngiyaphinda ngithi thokozani. Le ncwadi igcwele intokozo kakhulu. Kukamaro la sithola khona uPaul ekhuluma khona into esiyibona kakhulu ukuthi ukhuluma ngokuthi babe nobunye, ukhuluma ngeunity kubona.
iy'ngane basadinga ukuthi bafidwe ubisi. Akufani njengalokho akwenza kwabaseKorinti. uPawulu ngamanye amazwi akanalo ngabazalwane baseFilipi. Akangabazi insindiso yabo futhi akangabazi nanokuthi bayamazi uKristu. Sizokubona lokho siqhubeka. Ngibonile ukuthi mhlawumbe kumqondo omuhle ukuthi nathi masifuna ukuthi sazi ukuthi kubuka kanjani ukukholwa okuneshow, ukukholwa okunesiqiniseko. Mhlawumbe ngingakuthi ukuthi sibheke abazalwane baseFilipi. Ngiyacabanga ukuthi kuningi esingakwazi sifunde kuleli bandla. So ukukholwa okuneqiniso kubukeka kanjani? Yizona izinto esizoyibheka la. Ngicabanga ukuthi zinhlanu izinto esizoyifunda kulama verse chapter number 2 verse number 3 to verse number 11 ezisikhombisa ukuthi kubukeka kanjani insindiso eneqiniso, insindiso emile. Onjani umuntu ongakwazi ukuthi asho ukuthi mina ngisindisiwe ngaphandle komnabazi? Onjani umuntu ongasho lawo mazwi? Into yokuqala siyibonayo nje ku verse number 3 to verse number 4 ukuthi insindiso neqiniso akuyona nje insindiso wonke umuntu nechazwa wonke umuntu ngendlela yakhe, kodwa insindiso eletha umkhuleko wokubonga kulabo ababonayo. Iletha umkhuleko wokubonga nentokozo kulabo ababonayo. Verse number 3 to verse number 4 uPawulu uthi khona ngiyabonga uNkulunkulu wami ekungikhumbulela kwami konke ngezikhathi zonke, emnxuseni kwami konke, ngani nonke nginxusa ngokuthokoza. Ziwu-4 indlela uPawulu ayikhombisako la ekhombisa ukuthi ubuka kanjani ukukholwa kwalabantu uma njalo ekhuleka. U-expressa ukubonga kwakhe uNkulunkulu, uveza ukubonga kwakhe uNkulunkulu ngalabantu baseFilipi. And uzonothisa lapha ku verse number 3 to verse number 4 ukuthi lokho uphindile lonke. Lokho uphindile lonke nalo konke. Uthi ubakhulekele bakhumbuleni konke kwakhe. Akagcini nje lapho ubakhulelela ngezikhathi zonke. Akugcini nje lapho futhi ubakhulekele ekunxuseni kwakhe konke. Ubanxusela futhi ngentokozo. Insindiso eneqiniso, insindiso yangempela, insindiso engakwazi ukuthi imise umuntu athi mina ngisindisiwe. Insindiso ekwaziyo ukuthi laba ababonayo abasindisiwe abanye babonga uNkulunkulu ngalowo osuke ethi usindisiwe. Umuntu ongakwazi ukuthi asho njalo athi ngisindisiwe ulokwathi okwazi ukuthi abazalwane babekhuleka ngaye bathi siyambonga uNkulunkulu ngosibanibani. Siyambonga uNkulunkulu ngosibanibani. Umbuzo mhlawumbe kufanele ukuthi umuntu azibuze wona la ukuthi ngabe insindiso yami yenza yini ukuthi abazalwane abanye bathokoze uNkulunkulu? Yenza abazalwane abanye bathokoze uNkulunkulu. Indlela yesibili futhi umuntu akwazi ukuthi atheste ngayo ukuthi ngabe insindiso yami ngempela iyiqiniso, ngabe ngidlala ngami mangithi ngisindisiwe, ngabe ngiyayikhohlisa mangithi ngisindisiwe. Esibili uPawulu abakhombisa ukuthi iyahlanganyela evangelini njalo njalo. Insindiso yeqiniso ihlanganyela evangelini njalo njalo. Verse number 5 uthi ngenxa yokuhlanganyela kwenu evangelini kusukela osukwini lokuqala kuze kube manje. Akakhulumi lana ngomuntu occasional, akakhulumi ngomuntu ovelayo kuyangaveli. Akuyena umuntu lona osimbonayo sibe singamboni futhi. Ukhuluma ngomuntu persistent, umuntu ohlale khona njalo evangelini. Uyapersist umile evangelini, uyahlanganyela evangelini. Lento bayikhuluma ngokuthi mhlasimbe umuntu sekufanele yonke into ahambe oqala iministry noma avule ibandla. No, i-fellowship lana noma ukuhlanganyela ukhuluma ngakho uPawulu, ukhuluma ngokuvumelana. I-agreement lelo ubamqondo omunye, ungasuki ukubambelela eqinisweni. Hayi abantu abathi sebesibambile isifundiso kodwa uyababona futhi sebebambe esinye isifundiso. Kakhulumi ngabantu abagcumayo namhlanje bakholwa okunye, ngakusasa bakholwa okunye.
uthi laba bantu laba bamile evangelini bahlanganyele kusukela ngosuku lokuqala kuze kube manje yiyo enye into eminikeza confidence lemnikeza isiqiniseko uPaul ukuthi akhulume ngalabazalwane athi ukukholwa kwabo kuyiqiniso. Kuyathokozisa ngoba babonile ukuthi evangelini bamile njalo alikho ikhola engekho happy njengekholwa elibamba isifundiso samanga. And angikhulumi lana ngomzalwane nje oyesontweni, ngikhuluma ngomzalwane weqiniso. Ayikho intokozo etholakala ekuhlaleni esifundisweni samanga. Okwesibili, umzalwane ongenawo ukuthokoza, ongenayo injabulo, ulo mzalwane othi sekubambile iqiniso abuye lidedele futhi. Okwesithathu, umzalwane sekubambile iqiniso kodwa angaphili ngendlela iqiniso limkhomba kulo. Ngakho-ke umbuzo mhlawumbe ungafanele uyibuze wona ukuthi ngabe lokukholwa kwami ngithi ngiyakholwa kubambelele yini ekuhlanganyeleni eqinisweni levangeli. Ngabe ngibambelele yini esifundisweni njengoba sifundisiwe ezwini lenkosi. Akafuneki umzalwane ohamba nezikhukhula njalo makufika into entsha uyalandela. Makufika enye futhi entsha kunalena abaselandeli kalandelene. Umzalwane uyama njalo uma njalo. Indlela yesithathu, umuntu angaba nayo isiqiniseko sensindiso yakhe. Ngicabanga ukuthi central kukho konke umongo wako konke yilena esiyithola kuverse number 6. And ngicabanga ukuthi uverse number 6 singawufunda wodwa nje siyiyeke yonke lena eningi. Verse number 6 ume wodwa nje, uyipoint elimele wodwa. Futhi ngicabanga ukuthi uma ubambe leli point lesithathu leli uqedile ukubamba konke okumisayo nento engakwazi ukuthi kwenze ukuthi usho ngempela ukuthi usindisiwe. Usho ngempela ukuthi usindisiwe. Verse number 6 ufunde kanje. Uthi ngethembile ngempela yona lento ukuthi abaqala umsebenzi omuhle kinini eyawufeza kuze kube usuku lukaKristu Jesu. Bazalwane, imfundiso yeqiniso inesiqiniseko sayo simi kuJesu. Ngiyakuthembisa namhlanje ukuthi mawungase uyibuke wena, ubheke kuqobo lwakho, ufuna ukubona ukuthi ngingakwazi ukuthi ngibheke kimi empilweni yami bese ngisidensindisweni nayo iqiniso, uzoba disappointed kakhulu. Ziningi indlela esingamphilela uNkulunkulu ngazo. And ngempela mangase kuthiwa sikhipha konke kwethu sikubeka ngaphandle bese siyayimeasurisha uNkulunkulu nama-requirements akhe, sifailile kakhulu. Azange sithole nje 10%. Impela uyiqinisa umoya ngcono uyasisiza siphilele uNkulunkulu. Kodwa sakafiki 100%. And ngempela mangase kuthiwa siyayi-assessa futhi siba honest. Asirobhi, sizoyibona ukuthi sishoda kangakanani. And masibheka kithi uqobo lwethu sizakubheka ukuthi yini esingathi sime ngayo. Impela sonke sizoyithola ukuthi insindiso yethu ayilona iqiniso. Kodwa ngiyakuthembisa namhlanje ukuthi uma ubheka kuKristu, uma ubheka kuJesu, uma ubheka kulo waqala insindiso, uma ubheka isethembiso asenzile, uzobona ukuthi insindiso uma ngempela yenzile iqiniso. Uzobona ukuthi insindiso uma ngempela yenzile iqiniso. Leli point lilodwa njengoba ngishilo limi lodwa kwipoint lesiqiniseko sensindiso. Limi lodwa. uPaul ukhuluma ngesiqiniseko, esimile, uqala ngokuthi athi ngithembile impela ngithembile. Uthi I have confidence, nginesiqiniseko. Leli themba ukhuluma ngalo lana liyafana nelabhala ngalo futhi obaseRoma chapter number 5. Athi themba libulali alijabulisi. Akusilo nje ithemba lokuthi ngiyathemba ukuthi mhlawumbe kusasa lizonetha. Akulona ithemba lokuthi ngiyathemba ukuthi ngizophasa.
Akulona ithemba lezinto ezingase zingenzeki. Leli ithemba eliqinisekileyo. This is a sure confidence. Bazalwane, ithembe lakhiwe kuJesu Kristu liyiqiniso. Liyiqiniso. Ithembe lakhiwe kuJesu Kristu limile impela. Yini yenza ukuthi sithi limile impela? Awupheqe nami nje siye kuba kumaHebheru. Kunamazwi asho umbhalo wamaHebheru engicabanga ukuthi mahle kakhulu. AmaHebheru chapter number 10 verse number 23 wakhona. Yini lenza ukuthi sithi ithembe lakhiwe kuKristu linesiqiniseko. Verse number 23 wa chapter number 10 uthi masibambisise isivumo sethemba lethu singaqedi ngokuba ukholekile lowo owathembisayo. Ukholekile lowo owathembisayo. Wenza kahle uma ungazethembi wena. Wenza kahle impela, kufanele ukuthi ungazethembi. Kodwa kuyisona esibi ukuthi ungamthembi uJesu othembisile. Kuyisono esibi ekufanele ukuthi senze njani? Siphenduke kuso. Fana ukuthi uthi uJesu wangisindisa ngiyabona kodwa ngibona ukuthi uzongigcina. Kuthiwa umhlabeleli uhlabelelile, wongigcina ngci. Wongigcina ngci. uJesu akayiqali into ngeke azayiqeda. Ayiqali iproject ayishiye phakathi nendawo. Akapartnerishi nawe futhi athi ngizokusindisa bese wena uyihambele ngokwakho ubone ufika kanjani ezulwini. Kuba bekunjalo bengengene noyedwa wethu. Impela kuyiqiniso lokho kushiwo uPawulu kwincwadi yamaRoma athi bonke abakhuleka egameni leNkosi bayokwenza njani? Bayokusindiswa. Bayokusindiswa. Kuyiqiniso ngempela. uJesu akayo ukuziba umuntu. Angeke amalele ophendukayo usho njalo kumhlabelo osecilongweni. Uma ngempela kuyiqiniso ukuthi bonke abakhuleka egameni leNkosi bayokusindiswa, singasho kanjani pho ukuthi lawo bantu abakhulekile egameni leNkosi yethu uJesu Kristu bangabuye futhi bayeke ukukholwa? Singasho kanjani futhi lawo bantu bangabuye badoubt? Bangabuye babe nedoubt bangabaze ngisho noKristu kuyena obasindisayo. Insindiso enesiqiniseko, insindiso esure inesisekelo sayo simi kuJesu Kristu. Ayimile ekuzithembeni wena, ayimile ekuthembeni amandla akho, ayimile ekuthembeni ukuthi wena umuntu oyiphethe kahle kanjani. Imi kusisekelo esikuJesu Kristu. uPawulu unesiqiniseko ngalendlela yokuthi uzathi lensindiso yabo izoba sustaina kuze kube usuku lweNkosi. Lensindiso abayitholile iyohamba nabo baze bafike kwi-glorification, baze bafike ekukhazimulisweni. Verse number 6 futhi masiphinde lakhona kwabaseFilipi. Point leli uPawulu afuna ukuqinisa kakhulu. Uthi lo oqala umsebenzi omuhle kulina uyakufeza kuze kube usuku lweNkosi. Kuze kube usuku lweNkosi. Akazuhamba nabo uJesu oqala umsebenzi bese awushiye phakathi nendawo, kodwa uzobathatha azabafikise osukwini leNkosi. Uzobafikise osukwini leNkosi. Akho bazalwane, ngempela umbuzo wethu kumele siyibuze wona ukuthi ngabe lothembisile uthembekile na? Ngabe lothe bayoqala umsebenzi uzawufeza kuze kube usuku lweNkosi, ngabe uthembekile na? Uma ngempela ethembekile oqala umsebenzi, impela kumele sibe naso isiqiniseko sokuthi uzofeza futhi. Kumele sibe naso isiqiniseko sokuthi uzoqala. Uma singenaso isiqiniseko sokuthi uzowuqeda, asizidoubt nje thina, kodwa sidoubt yena uqobo.
Silahlekelwa ukuthemba uJesu, silahlekelwa ukuthemba umsebenzi awenza esiphambanweni. And ekugcineni kosuku yonke izosilida ngempela ukuthi sigcine sesisizwa sengathi ubudlelwane bethu noNkulunkulu buyabanda. Ikakhulu ngoba asikholelwa ukuthi kukhona lento yokuphakama kweyinwele uma unoNkulunkulu. Asikholelwa ukuthi kwehlika into ethile kwenza ukuthi uvele udazuluke ngesililo ukuze ubone ukuthi uNkulunkulu ukhona. Kodwa into esinesiqiniseko sayo ukuthi uNkulunkulu uyasiza uma sikhuleka. And uma ukuthi i-doubt noma ukubamancika lokho ufika kithi kusenze ukuthi singazizwa ngathi sisindisiwe ngempela. Lelo qiniso liyabuya kithi ngabe uNkulunkulu uyangizwa na. And ngempela uma ukuthi siyibuza lo mbuzo ukuthi ngabe uNkulunkulu uyangizwa na, asisazuba effective ekuthandazeni njengoba besinjalo. Umbuzo okhona, umbuzo odinga ukuphendulwa, kodwa umbuzo onempendulo esimple. Impendulo yakhona ilula kakhulu. Ngabe othembisile uthembekile na? Ngabe othembisile uthembekile na? Phuzu lesine engicabanga ukuthi nalo liyasisiza ukuthi sibone ukuthi ngempela le nsindiso esithi sinayo iqiniso elingempela, ukuthi insindiso eyiqiniso nensindiso emile ngempela ongakwazi ukukhuluma ngayo ukuthi le nsindiso yangempela insindiso ehlanganyele emsebenzini weNkosi nasezinhluphekweni zawo. Seyinhluphekweni zawo. Bheka nje nami uverse number 7 sobheka nje lengxenye yesibili uthi lokho ekuboshweni kwami nasekulivikeleni nasekuliqiniseni ivangeli nina nonke nihlanganyele nami emseni. Nonke nihlanganyele nami emseni. Bahlanganyele napho noPawulu ekuboshweni, bahlanganyela naye ekuvikeleni ivangeli, baphinde bahlanganyela naye ekuliqiniseni ivangeli lokubizwa ngokuthi confirmation. Bahlanganyele naye emseni. Mhlambe kuthina kuzoba into efanayo, akuzuba ukuboshwa. Mhlambe akuzuba ukushawa njengoba uPawulu ashawa nje. Kodwa ziningi indlela esihlanganyela ngazo evangelini naseyihluphekweni zalo. Naseyihluphekweni zalo. Uma ngempela lensindiso yethu sisiyiqiniso, kudingeka ukuthi singayisabi persecution, kudingeka singakusabi ukuhlushwa ngenxa yevangeli. Impela izwi leNkosi lithe kunokuthi sikusabe ukuhlushwa, into ekumele ukuthi siyenze yini ukuthi sithokoze. Matthew chapter number 5. Jabulani nithokoze uma benishaya benithuka ngenxa yegama lami, ngoba mkhulu umvuzo wenu ezulwini. Mkhulu umvuzo wenu ezulwini. Enye into futhi esiyibonayo kuverse number 7, iphuzo sike salisho ekuqaleni, mhlambe sizoliphinda manje ukugcizelela kuverse number 7a. uPawuli ucabanga kanje ngabo bonke abazalwane baseFilipi. Akanaso isizathu ukuthi angakholwa lokho. Akanaso isizathu bamnika ngalutho azothi uPawuli mayebuka abesabe ne-doubt ye-salvation yalabantu. Sitholile encwadini eyiningi uPawulu ebhala kwabaseKorinti ebatshela ukuthi badila kanjani nomuntu oyibiza ngokuthi ungumzalwane kodwa ebehleli esonweni. Athi lowo muntu lowo ningadli ngisho nokudla naye. Ningadli ngisho nokudla naye. Kodwa kabalutho laba baseFilipi onjalo. Ukhuluma nabo njengabazalwane anesiqiniseko sokukholwa kwabo. Verse number 7 ingxenye nje yokuqala uthi njengalokho kufanele ukuba ngibe nalowo mqondo onjalo ngani nonke, ukuba nginithwele enhlizweni yami. Nginithwele enhlizweni yami. uPawulu unesiqiniseko sokuthi le nsindiso yabazalwane baseFilipi eyangempela. Insindiso yangempela. Ngakho umbuzo mhlawumbe kufanele ukuthi usibuze uyibuze wona, ungabe ngizimisele na ukuthi la khona ivangeli lidinga ukuthi lifelwe ngife nami khona.
noma ngiyasaba ngempilo yami. Ngoba umzalwane osabayo ukufa kungenzeka ukuthi usaba ukuthi akazazi uyaphi. Kodwa insindiswa yeqiniso ayikusaba ukufa ngoba iyazi ukuthi kukhonani ngale. Iyazi ukuthi kukhonani ngale. Nomhlabelo ohlatshelelwa kudala othi ngale kwethuna kukhona uJesu. Ngale kwethuna kukhona uJesu. Noma ke kwesinye isikhathi ukuhlatshelelwa emngcwabeni womuntu ongakaze amazi uJesu. Kodwa iqiniso kithi ngale kwethuna kukhona uJesu. Ngale kwethuna kukhona uJesu. Uma insindiso yakho ngempela iqiniso, akumele usabe ukufa, akumele usabe nakushawa, akumele usabe lutho. In fact, uPaul mayibhalela kwabaseRoma chapter number 8 uthi intoni yakusihlukanisa nothando kaNkulunkulu. Akuhlushwa ngabe inhlupheko, akukhambaza. Athi khona ukuni, athi ngisiqiniseka ukuthi nakushona nakuphakama nazingelosi, nazinto eziphezulu nazinto eziphansi. Athi akukhona kodwa kuyasihlukanisa nothando kaNkulunkulu. Olunkosi yethu Jesu Kristu. Umzalwane onesiqiniseko sokukholwa kwakhe akayisabi ipersecution, akasabi ukuhlushwa. Futhi lokugcina esithola kuverse number 8 ukuthi ukukholwa kweqiniso, ukukholwa umuntu angaba nesiqiniseko sawo yilokho ukuthokozisa abangcwele baze bafise inhlanganyelo. Ayikho into ethokozisa njengokuhlangana kwabazalwane njenganamhlanje behlangene. Sonto lonke bengilokho kuyibuza usuku lesihlanu lofika nini. Ibona abangcwele. Verse number 8 uthi uPaul ngoba uNkulunkulu ungufakazi wami ukuthi nginilangazelela kangakanani nonke ngesihe sika Jesu Kristu. Affection uthando luka Jesu Kristu. Uthi ngiyanilangazelela abazalwane, ngiyanilangazelela. Impela ukukholwa kweqiniso kunjalo. Ayikho into encourageayo nekunika amandla njengokubona abangcwele. Ayikho into enika amandla njengokubona labo abazibiza ngabantwana bakaNkulunkulu futhi beyibo. Kodwa ayikho futhi into ebuhlungu njengokubona umuntu owumzalwane noyibiza ngokuthi umzalwane kodwa njalo uhlangana nawe yazi uyimali. Akumele umzalwane abantu bakubaleke ngoba bayazi mabehlangene nawo akuzuba ukuthi isanctification nobungcwele babo kuzokhula kodwa kuzokwehla. Lo nsindiso njalo enza ukuthi abantu bangabi nayo iaffection nothando lokufuna ukuhlanganyela nawe. Kufuneka ngabe uyayiquestion, kufuneka uzibuze ngayo impela unelungelo lokungabaza ukukholwa kunjalo. Mhlawumbe umbuzo ongazibuza wona namhlanje ukuthi ngabe ngiyakulamazela, bakulangazelela yini abazalwane bahlangane nawe. Noma mhlawumbe kumnandi kakhulu ukuthi ngihlangane nabantu bezwe. Ngibona abathokoza kakhulu babe ngibona. Uma kuthokoza izwe kakhulu ukuthi kubone wena kunokuthi kuthokoza abazalwane, unalo ilungelo lokuthi ungabazi lokukholwa kunjalo. Into yokugcina nje soyibheka kulamavesi alandelayo, verse number 9 to verse number 11. Ngicabanga ukuthi sikhombisa imphumela yalokukholwa noma lensindiso eyiqiniso. Kwenzakalani umuntu mayena lokukholwa okuyiqiniso noma enalesi siqiniseko seassurance ukuthi ngempela insindiso yakhe iqiniso. Lokho sikuthola lapha emkhulekweni kaPaul ekhuleka lapha kuverse number 9. Verse number 9 uthi ngikhulekela lokhu uthando lwenu luvame kakhulu njalo kwazini nasekuqondeni konke. uPaul akazi izinto eziningi azoyikhulekela ukuthi mhlawumbe ukhulekela ukuthi labazalwane laba bayeke isono esithile. Kodwa ukhulekela ukuthi mabakhule enkosini. Ukhulekela ukuthi mabakhule enkosini ukuthi makuvame abound ebekuningi kakhulu.
Akasho ukuthi mabaphenduke umthandazo wakhe awusho ukuthi ngikhulekela ukuthi phendukani. Uthi ngikhulekela ukuthi nikhule. Nande kakhulu kunalokho eniyikho. Okokuqala ufuna ukuthi bakhule ekwazini nasekuqondeni konke. Lo onaso isiqiniseko sensindiso yakhe akakusabi ukuvula izwi lenkosi alifunde ngokuthembeka ngaphandle kokuthi abanjwe ungabazali nokuzisola. Kunzima ngabo ukufunda izwi lenkosi umuntu nokuzisola. Liphelelwa incasa yalo. Awulizwa ukukhuluma nawe futhi noma ulifunda nje uve kube ngaso uyifundela inovel. Ingenxa ukuthi unongabazana enhlizweni yakho. Unongabazana enhlizweni yakho. Kodwa uPaul uthi ukukhona kweqiniso okunesiqiniseko sakho simi kuJesu Kristu. Ukukhona okunjalo uyakhulisana eqondeni konke. Uyakhulisana eqondeni konke. Akugcini nje lapho futhi kwenza ukuthi abantu bakwazi ukuhlukanisa. Bakwazi ukuhlukanisa. Yini lokuhlukanisa ukuthi babone into engekho right nento right. Ukukhona okunjalo uyakwazi ukubonise uhlukanise izinto ezwrong neziright. Akugcini nje lapho futhi kwenza ukuthi umuntu abemhlophe abengcwele ngamanye amazwi. Singikhulekela ukuthi nibe mhlophe futhi nibe abangakhubekisile, abangakhubekisile. Phela akekho umzalwane nokukholwa kweqiniso okhubekisayo. Asikhubeki uma sihlangana nomzalwane onjalo. Inhliziyo yethu iyathokoza ngoba siyazi ukuthi sizohamba singcwele kunakuqala. Sosikhulise ebungcweleni. Amanye amazwi uPaul uthi lo ozofeza umsebenzi kuze kube usuku lwenkosi uzonisiza nibe ngabanje. Sonisiza nibe ngabanje kuze kube yini usuku lwenkosi. Kuze kube yini usuku lwenkosi nizokhula ekwazi nasekuqondeni konke nikwazi ukuhlukanisa nibe mhlophe nibe abangakhubekisiyo. Ukukholwa kweqiniso kuzoletha lezi zinto empilweni yomzalwane weqiniso. Verse number 11 athi nigcwalile ukuze nikwazi ukwahlukanisa. Verse 11 nigcwalise ngezithelo zokulunga ezingayo uJesu Kristu kube inkazimulo nodumo lukaNkulunkulu. Kuze kufike usuku lwenkosi loqala umsebenzi uzonenza ukuthi nigcwalise ngezithelo zokulunga. Nigcwalise ngezithelo zokulunga. Yiwo umsebenzi awenzayo lona athe uqalile uzoqeda. Kulesi sikhathi eqala umsebenzi ekuqedeni kwakhe uzonenza ukuthi nibe nezithelo zokulunga. Ungane kwenza ukuthi nibe nezithelo zokulunga kuze kube inkazimulo nodumo kuNkulunkulu. Bazalwane, insindiso yethu asisindiselwanga thina. Ayikho personal njengoba abanye baye basho ukuthi insindiso yami i-personal. My relationship with God is personal. Ayihlangani nomunye umuntu. Ungangibuzi, or don't judge me, babazalwane. Ungangibuzi insindiso yami ngoba i-personal imayelana nami noNkulunkulu. Uthi uPaul kuze kube udumo nenkazimulo kaNkulunkulu. Usindiselwe uNkulunkulu. It's not ukuthi ube nenkazimulo wena uqobo lwakho noma ube nodumo wena uqobo lwakho kodwa ukuthi kudunyiswe uNkulunkulu. Udunyiswe uNkulunkulu. Uma ngempela insindiso yenzelwe inkazimulo kaNkulunkulu then nguye futhi ozoyisustain. Unless yenzelwe inkazimulo nodumo lwethu then amandla ethu azokwazi ukuthi ayibambe leyo nsindiso. Ngoba sisaba ngodumo lwethu, sisaba ngenkazimulo yethu ukuthi abantu bazothini ngathi. Kodwa mawukuthi yenzelwe inkazimulo nodumo kaNkulunkulu, then uyena uNkulunkulu, obuyena ozodumisela ekumele ukuthi ayibambe insindiso yethu. Uyena futhi ekumele ukuthi awufeze umsebenzi awuqalile kuze kube udumo nenkazimulo yakhe.
Uma ngempela enhlizweni zethu simngcwelisile uKristu, uma ngempela enhlizweni zethu simbekile uKristu waba yithemba lokugcina kithi, akumele nakancane sibe nongabazana. Akumele sibe banqika aleyo thendiso asinike yona, ngoba sinikwe uyena oyisebenzayo, uyena ozoyifeza. Okubalulekile kakhulu impela nengicabanga ukuthi akumele sikukhohlwe nakancane ukuthi bonke abakhuleka egameni lenkosi bayakusindiswa. Uthembekile lowo othembisile. Uma ethembekile lowo othembisile, kudingeka ukuthi silwe nayo yonke into ukungabaza enhliziyweni yethu. Kudingeka ukuthi silwe nayo yonke into esenza ukuthi sibuze ukuthi ngabe lo msebenzi awuqala uzoqeda ngempela yini. Uma ngempela insindiso yethu sithi imiswe nguye, ibanjwe nguye futhi. Ibanjwe nguye futhi. Asivalamile. Baba wethu onamandla, esenkosi yethu Jesu Kristu. Baba impela kuyiqiniso lokuthi sonke si-guilty. Sonke impela baba senzile isono sokungabazi. Sonke uNkulunkulu wethu onamandla, at times sike sabheka insindiso yakho oyenzile kithi. Maqede uNkulunkulu wethu onamandla sangayibuyisela kuwe nasedumeni lakho. Sayibheka kithi uNkulunkulu wethu onamandla ukuthi sizoyiqeda thina. Impela uNkulunkulu wethu ophilayo, sikutholile lokho ukuthi kuyizeleze. Futhi ngaso sonke isikhathi uNkulunkulu wethu onamandla masisuka kuwe, sibheka kithi, siyabona uNkulunkulu wethu onamandla sishoda kangakanani. Sisize baba wethu ophilayo ukuthi sibambelele kuwe nasekwazini ukuthi impela uqala umsebenzi uzoqala kuze kube usuku lwenkosi. Sazi futhi uNkulunkulu wethu onamandla ukuthi udumo luza kuwe lonke futhi. Ukuze uNkulunkulu wethu onamandla sizobambelela kuwe nasekukhulekeni kwethu futhi imikhuleko yethu uNkulunkulu wethu onamandla ibe effective empilweni zethu. Ibe effective nakubazalwane futhi. Ngisho nokuphila kwethu uqobo uNkulunkulu wethu onamandla. Ukhulisa abazalwane, ukhulisa ibandla lakho. Konke lokho uNkulunkulu wethu onamandla kuyokwenzeka uma sibuyela ngedolo kuwe. Sikhumbula uNkulunkulu wethu onamandla ukuthi sibanjwe. Siyakhuleka uNkulunkulu wethu onamandla ukuthi usisize singabambeleli uNkulunkulu wethu ophilayo engabazini. Nakuko konke uNkulunkulu wethu onamandla okuyi-guilty kithi, nakuko konke uNkulunkulu wethu onamandla okucabanga ukuthi mhlasimbe uma sizohlala isikhathi eside sicabanga ngezono zethu esizenzile, ungasenza lokho ukuthi mhlambe sithethelelwe nguwe. Senze uNkulunkulu wethu ophilayo sikhumbule ukuthi insindiso yethu ayibanjwanga yithi, ibanjwe nguwe. Siyakhuleka konke lokho uNkulunkulu wethu onamandla ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu ephilayo manje kuze kube phakade. Amen.